Sawubona. Yeah, Njani? Ngiyaphila. Nami ngiyaphila futhi. Maye amakhola awusawabambi mntaka. Ngisuke ngibhizi. Maye le nto le ngagcina ugcine ngithi ucabangile. Cha, angikayicabangi futhi angiboni nje ukuthi izosebenza. Why? Hhayi. Mina nawe nje angiboni nje ukuthi singafanelana. Hawu. Yes. Yeah. Ayi vele nje angimncenge. Akayizwanga nje nengoma ihlukanisa unyaka ngonyoko. Yeah. Yeah. Yakhumbula ngithi ngibona yena yedwa, ayi angisamboni lona engangithi ngihlekiswa nguye yedwa, naye akasakhoni. Awuyini naye senzani manje? Yabona ukuthi angijwayele. Ngani na ngenzeni? Bekuyini ngiyi-14? Ngiyi-14. I-14 phela besizolo. Bekuyini-ke izolo? Bekuyisuku lwethandana i-Valentine. Mina nawe siye. Siyithandana. Ngijwayelelani ngayo? Awodwa mama. Iphi i-gift yami? Bokubuzana. Yabona ukuthi angiphaphele. Kangifanele ngize ngenze njalo. Uyaboza, inkinga uyaboza, uyibona ukuthi uyaboza. Ngathi uzoba happy forever, just crown me. Ngathi ngizokwenza nswim no fame like Saudi. Manje kusuloku busy nama-out, mangachaza kungase kugcwale i-A4 makwi-Audi. Suyangishintshela manje usutha ngikho hardcore, ufuna bo-Brian no-Nico Steven, fuck more. No, asixabani lento inet, so nasetshwaleni bathi usahudlula i-hexo. Mntwana, I tried and I tried for the second time, washintsha i-shopping center usibaya isikelem sami. Manje-ke bengenzani? Bekumele ngikhalele bani? Ma ingafeli embelekweni bathi izokhalela bani? Nokuhlukana kwethu angeke kusenze sixabane, usufana nedlozi eliba, ngifisa isiphinde sihlangane. Angikufisele kubi, konke ngifisa kuhlangane, uthole bigger cheese njengenkosi yamagundwane. Nkosi yami, nale mvula nalomoya ayithatha. Yethu. And umuntu uyaqala uyashesha ukungena ngomkhuhlane. Yo. And futhi mina nje, yo, kuningi nje futhi sengiqala ukugodola. Sinoy. Yebo. Oh shit, nengane. Ngibambe yampala. Hayi bo, usipheli wena, oh mfana uright kanjani? No, right ngani benginele kanje. Ah, hayi angazi. Kodwa umfana uright, oh. Guys, nikhole bani-ke mina? Ngikholwa mina, ngiyakutshela umfana uright, umfana loyana. Yawubona. Hawu manje akekho right ngokungcola. Mfana onjani ngibani? Ah, hayi angazi kodwa umfana uright. Mfana onjani? Uright kodwa. Guys, mina ngenze njani ngoba ngiyamfuna? Hayi. Hayi. Sazi. Ngathi hawu mfethu efika usefuna abafana. Ngathi xa kuyimisebenzi yesikole yena ubhizi nabafana. And you too, this love is true. I trust you. Phambili benamaphutha mina have run through. Thanda mina nawe ntombazane no time to. Nginike ithuluzi ngaqalisa ukuyikhupha nawe. Thembisa ukuthi Sorry. Wathenga. Ngicela ama-chips e-45. Uwamisa ama-sauce. Cela baba ifake kancane. Dip ibe khona. Hawu ekuseni mzala phela ekuseni ngithi ndoda ngiyafika kule ngane laphayana ngizoyibona. Hawu ekuseni ingane bethi yangibhampela ndoda. Ha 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 boy. Cabanga ukuthi bethi sifuna bethi izinto ze-Valentine ukuthi angizange ngiyithengele iyangipusha ndoda. Wena ubukuphi ngeValentine? Hawu ekuseni ndoda bekubhizi kakhulu ndoda. Boy, yabo wena le ngane mawuncane boy. Kumele uyiphande boy lezi zinto boy, uhambe uyigaya. Ekuseni ndoda ingane ihlaza ndoda. Yeah boy. Ntwana ngicabanga ukuthi uma ngibuyela kuyona ngiyithengele ntwana ama-cry nice. Yeah boy, kumele Noma uyifake, kanjani. boy, yeah. Wena sithini-ke Boy, khona ingane engiyiboni nayami ngishona le ngithi ngizobona wena. Ngidlula la nami la kaSikhonkwane boy, ngizoyifaka kuwe uma. Ngala mzala. Yeah. Hayi kuseyazini mzala vele uyingene yabo. Yeah, ngicela ukuqala. Hayi ngicela boy nge-standard sakho boy ngiyazi wena ntwana awunalo uvalo sisuka kude kabi mzala. Ah, shit, nayo le ngane boy. Ekusekuyi mzala. Sawubona mama. Njani? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila. Yo, usemuhle mama, usacela uba igama lakho. Siyamthanda. Ngomnela mfethu bangibiza uSiphekepheke. Yo, usemuhle mama. Qhamukaphi? Life. Ngiyakubona umusha la endaweni. Yo, ubuhle bakho buyaqhaza njengelanga liphuma. Ngiyabonga. Ngiyakubona ngathi ujahele sacela ugqama namba yakho. Ungangitsheli ngani kusesele ukuthi awunalo lami uthando. You keep telling me you're ready when you know you're not. You keep telling me you love me when you know you don't. Girl, unozviziva zviri pakati pemoyo kungozvisiya. If you know you do love me. You keep telling me you're ready when you know you're not. You keep telling me you're ready when you know you're not. You keep telling me you're ready when you know you're not. When you know, you keep telling me you're Hello. Njani? Ngiyaphila, njani? Ngiyaphila nami. Ubuze ubhizi ngani? Ngihleli. Okay, ngicela ukukubona mayelana nendaba yayizolo. Okay. Eh, ngaze usefunani-ke manje? When you know you don't love me. Masiyekane, siyekane, masingezukuba nesineke. Yekane, yekane, masingezukuba nesineke. Yekane, yekane, masingezukuba nesineke. Yekane, yekane, masingezukuba nesineke. Ilolu thando langivala amehlo, bengitshela ngawe mina ngisangalele, uthando lethu manje lishabalele. Angikholwa lento. Cela ungitshele bukhoma ngamehlo uthi ngilinde ntoni na, akho thando lana lakho awuboni ka awe ntombi. Ungangitsheli ngani kusesele ukuthi awunalo lami uthando. Sawubona. Njani? Ngiyaphila nami. Yazi futhi ngikubize ukuthi ngizoxolisa la ngale ndaba yayizolo ukuthi bengihamba nenye intombazane wase wangibona. Manje-ke ngicela ukuxolisa ngalokho ngoba akekho omunye othatha isihlalo ngaphandle kwakho enhliziyweni yami. Hawu, kahle. Ngiyakutshela kuyiqiniso lokho. Ngikholwa mina leyo nto kodwa. Why ungayikholwa? Hawu, okwesibili ngibona nihamba nobabili. Okay, yazi izolo ukuthi angikhonanga nokulala kodwa uma kungathiwa uyangixolela namhla ngingakhona ukulala. Yo, angiboni ukuthi kuyaye kwenzeke lokho-ke kodwa. Ah, indaba awusangithandi yini? Hawu, ngiyakuthanda kodwa hawu, kodwa phela lento oyenzile, eyi. Okay, wena ufuna ngixolise ngani uma ubheka? Uhlukane nale ntombazane. Vele ngizokwenza lokho. Bengingeke ngihlale ngingakwenzi ngoba nginawe la manje. Ongakwenza lokho-ke usuxoleliwe. Okay, ngiyabonga-ke lapho. Baby, yashaya nawe impango. Ayi bo, bengasilutho nje. Kuthi leya ntombi yakhe iyanginyanyisa nje ngoba bengasikona okokuqala ngiyibona nayo. Ya okay, kodwa ngiyazi mina ngeke asithathe isihlalo, uze usithathe nje. Ayikho nje leyo nto. Awu, awungithembile. Ngokwenza nje ama-mistake ambalwa nje. Ambalwa. Hawu, kodwa hhayi ngiyaxolisa-ke lapho. Okay. Ngingakhona ukubona imini. Yeah. Wena ufika enhliziyweni yami ngajabula. Wena ufika enhliziyweni yami ngajabula. Oh la la, siba two, I love you and you too. This love is true, I trust you. Phambili benginamaphutha mina have run through. Thanda mina nawe ntombazane no time to. Nginike ithuluzi namhlanje usuku ngilikhupha nawe. Thembisa ukuthi uthando lwami lohlezi nawe. Njengoba ngifukuza uthando lakho mina ngifuna ukuluza. Cela ubangishayele icingo usukhumbula usufuna ukuza. Angimfuni omunye, omunye udaliya. Hey phela awe daliya. I'm up mina vukile. Hey, emele ngithole imali ukuze uphile budevu i-nice love. Ngizokwenza umamkiss, i-rich man, ukhabaza umamkiss. Hey. Nazi inhlungu zothando, angisazazi inhlungu zothando. Am I darling, am I lovey, am I the orange, am I dulo? Wena ufika enhliziyweni yami ngajabula. Wena ufika enhliziyweni yami ngajabula. Angisazazi inhlungu zothando. Angisazazi inhlungu zothando. Yeah, am I darling, am I dulo, am I the orange? Well, lovey, wena ufika enhliziyweni yami ngajabula. Hayi mzalo, maye phela ngoba izolo mfethu kugcine kunemvula, ugcine wenze njani lapha? Boy, leya ngane ngifike ngayibamba ngathatha amanamba mfethu. Uma ngithatha amanamba, maye ngizoyifonela manje ngifuna ukuyibona emini mfethu. Wena ugcine wenze njani mfethu ngendaba yama-Valentine mfethu? Ah, shit, ekuseni ndoda phela mfethu zingishobele ngiseshibeni ndoda. Ndoda mfethu ngigcine ndoda ngidla amathambo engqondo boy, ngihlale ekhaya ngicabanga sisahle lento ukuthi ekuseni. Phela leya ngane ngiyayithanda ngathi kodwa yazini ngoba vele uhlanya lwami. Ngizokuthengela mfethu i-Valentine mfethu. Oh, maye usuyithengile yini izinto noma usazoyithenga? Sazoyithenga mhlampe ngizoyibona mhla emini macala ngoba ekuseni ndoda ney'ntombi zethu ziyahlanya mfethu. Qala mfethu ukubona iy'ngane ey'hlanya kanjena. Injwayelo. Hawu mfethu umuntu ekuseni ndoda uyangiphusha maye. Sengiluza namabhala, eyi ngiyasho ukuthi awubheki lo. Ha boy. Ah phela mfethu nathi phela ngisinze mfethu i-G_B_V yabo. Mfethu ayi. Hhayi kodwa yona mfethu ingane ekuseni angiyifateli zalo. Angicwele macala. Angicwele ntwana leya ngane. Kumele wenze njalo boy. Hawu ekuseni ndoda. Ngeke ngize ngiyiyeke futhi leya ngane. Ah boy, uzwile izolo i-Pirates bayishaya mfana, yo. Eish. Lapho ntwana ngibaseleke kanjani. Hayi ntwana kodwa leya team iyathakatha ngeke. Nami mntwana ungibona ngigqoke nje lijezi layo ngoba kuthiwa mfethu eyi umuntu akalahlwa ndoda. Ah mfethu kodwa kubuhlungu ngaphakathi mfana. Eh, kodwa nawe mntwana uyazi ukuthi indoda nxeba lendoda lihleka. Lihleka i-Chiefs, siyahleka ne-Sundowns, sekubheke kithi. Eh mfethu yonke into isikithi ma, hey. Eish ekuseni ndoda ngimpompekile, ama-Valentine, i-Pirate Hey ngapha kuningi nje mfethu yabona nje. Hey Nyova Dam. Ngiku-understand nje boy. Eish. Hayi sis, lo mfana yey uyangijwayela yazi lona. Oqala ngithengana ne-Valentine gift usesucela ukungibona. Ngasho ngathi ngiyajula nalo mfana. Cha phela-ke ke vele-ke sajula manje. Sayiphumela iy'ndaba, manje- uyacula manje. Ngizomtshela umama sis. Oh, uyayikhumbula le mali yamama wayitshontsha? Eh, ngizomtshela. Uyayikhumbula le mali yamama wayitshontsha? Ngiyikhumbula. Kwakuyinini ngizokhumbula usitana. Uzobona. Ngizoyikhipha-ke imali. Ngizomtshela umama okusalayo. Shale mina I'm clingy darling, I'm clingy darling. Taluluka kamnandi ufana nebale, uhlezi ukhalisa ukudla okumnandi. Dali mina sengikukule, inhliziyo iyabalisa ifune eduze. Dali uthando lwakho ngami angabazeki, thanda izenzo zakho zonke zingazixeleki. Vele ngikwethu mama Dube, ukuze ukhona uvuke.